mina benguBugs. BenguBugs with 2 knives. Ngayeka ubugebengu wonke umuntu la usevela azitapele nje. Sengibanjwe inkunzi noma kanjani odlamini sebeyazishayela nje la kumina. Well, udlamini wekushaya vele nangale kakusaya isigebengu. Shut up wena. Hey. Umshayelana? Hayi bengamshayo. Umfowethu lo siyadlala. Ubekudlalisa? Cha. Wenzani unabaleka? Ngizama khona. Yabona wena. Ngoba uyibhokole. Uzothenga amakhekhe awu4 manje. Hawu. Makwaphinda wamshaya. Uzophinda uthenga amanye futhi. Wena mayekushaya uzongitshela. Yebo bhuti. Maxwell uToti. Usungazobiza umfana omncane kangaka ngobhuti ngenxa yobugwala. Nawe kodwa msaba. Kodwa mina ngumbizi ngobhuti. Hey. Indaba ungangibizi ngobhuti wena. Ngiyaxolisa bhuti, bengazi ukuthi uyafuna nami ngikubize ngobhuti. Ngwenya. Sinenkinga entsha la endaweni. Umuntu usenika ikhekhe ngenkani manje la. Benze njalo uma befuna imali yakho. Kanti ke mfowethu ke ayikho into yamahala. Umana. Kwangathi uyahambiselana nje wena nalento. Impilo njalo nje Mazibuko mfowethu. It's Babu Mazibuko, not Mazibuko. Ngwenye mawufuna ukungibiza ngesibongo ngumhlongo kade ngangutshela lento. Aw, kahle ngolaka phela. Kanti imali indaba ayithathile. Kuqale kwawu6 rand. Okwesibili kwawu12 rand. Awu kahle bo. Ngwenyana ungazi ukhalele imali engekho kanje. Uyazi ukuthi bengacaswa kabe ebhathabhatha mangase bezuthi khona umuntu odayisa shiphu kanje. Ngwenya, mina yami imali inama budget akhona. Ngizowenza namaskonza amaningi kangaka. Kanti ukhuluma amaskonze? Ubuthi ngikhuluma ngani kanti wena? Mina? Wena Ngwenya. Awu. Cha phela ndoda, mina bengithi mhlambe ukhuluma ngekhekhe lomshado noma elebirthday. Ngwenya, you are a dirty man. A dirty man Ngwenya. Yes, sis.